Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba phinda sihlanganise ngalendlela. Hey, akekho njengaye. Akekho futhi ofana naye. Ingakho ngithi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Yabona kubantu abathokozelwa nguye kunokuthula. Yeah, there is peace. Athi uJesu kupha kwami akufani nokupha kwezwe. Athi ukuthula makube nani. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, siyamdumisa unguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Sibonga kusuku lwanamhlanje esesingena kulo. Ngiyacela siguqe sithandaze ukuba singene kule nkonzo yethu. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, sikubonga, sikudumisa. Nangaso lesi sikhathi akekho uNkulunkulu onjengawe nofana nawe. Sibonga uthando sithande ngalo lujulile, lubanzi. You can't go around it. Lujulile and you cannot get under it. Siyakubonga Nkosi, siyakubonga ngendlela emangalisayo. Sisize Nkosi sikuthande. Siyazi ngeke lifike uthando lwethu endleleni wena osithanda ngayo. Kodwa sipha uthando sokuthanda ngalo sikujabulise. Ngoba usithandile kuqala, wanikela ngendodana yakho uJesu kuba sifele siphambanweni, wasithenga ngegazi lakhe. Ubonile ukuthi igazi lezimbuzi nelezimvu negazi lamathole alizange lisebenze. Lasebenza ukugeza inyama kuphela. Kodwa leli lendodana yakho eyazinikela ngalo yangena ezulwini endaweni engcwele ngenxa yethu. Nkosi linamandla. Sisizeke Nkosi, siphile ngalo. Sisize uNkulunkulu wethu singalandeli igazi lezilwane njengoba uSathane efake abantu bakhonza igazi lezilwane. Siyaqonda ukuthi isivumelwano esiphilayo singegazi. Ingakho abantu bephuphuthekiswa uSathane, begcatshwa, kuphuma igazi kufaka umuthi. Kungafaka umuthi kuphela, sekufakwa amadimoni. Bantu banesivumelwano namadimoni kodwa bazi. uNkulunkulu wethu nomusa siza kuwena kuba usihlanze ngegazi lakho. Zigezwe lezi inhlanga. Kwabanye ziyanyakaza ngoba kusuke kunganyakazi izona, kunyakaza amadimoni. Abanye bazigcabile ezithweni sangasese, balala nemkhovu, balala namadimoni at any given time. Njengamanje mabakhululwe, bonke abantu abagcatshiwe bayakhululwa. Ngigeza inhlanga zabo ngegazi lenkosi uJesu. Bayakhululwa emadimonini alala nabebusuku. Bayakhululwa olakeni abanalo ngenxa yeinhlanga abazigcabayo nangenxa yeintelezi. Abanye ngesikhathi sodlame bayakhululwa manje. Unginika igunya Nkosi. Wathi ngikhulule emhlabeni, khululwe ezulwini. Wathi ngikubophe emhlabeni, kuboshwe ezulwini. Wonke umuntu olalele lenkonzo nalomkhuleko uyakhululwa emadimonini. Ngiyawayala ukuba phuma hamba esihogweni ngegunya engilinikeziwe. Mabakhululwe, bahlanzwe ngegazi lakho, bathethelele izono zabo. Baphiliswe. Banye bayagula baguliswa izinhlanga. Banye bayagula baguliswa amadliso ngenxa yomhawu nomona nesikhwele. Omunye afaka omunye umuthi engafuni ukuhlukana nawe, uyagula manje kodwa uyasaba ukukhuluma ukuthi sibani ukugula ngenxa yento engakudlisa yona. Sibani ukugula ngamanyala engakudlisa wona. Ngoba abanye kufanele bathathe ukungcola kwabo bakuhlanganise, bakufake ekudleni umuntu adlule lapho ingabe bikho uthando kunalokho omunye aphuma ahamba amshiye ngoba kusuke kufakwa amadimoni. Kodwa ehambile agule lapha ekhona ngoba udla into engadliwe. uNkulunkulu wami, khulula isizwe sakho. Nkosi Jesu, mabakhululwe ngegunya onginikeze lona. Bayakhululwa.
bayakhululwa ngo-Isaiah 61 verse 1, bayakhululwa emhlabeni wonke jikelele, bakhululelwe inkosi uJesu, mabahambe bayoyikhonza emabandleni akhonza uJesu ngeqiniso. Siyabonga Nkosi emini ukukhulula abantu. Siyabonga Nkosi ushilo, wathi uma umuntu umkhulula uba ngokhululekile impela. uJesu Kristu inkosi. Siyakubonga Nkosi ngalomkhuleko wokukhulula ngalesi sikhathi. Ilona lo esaguqile ozizwela ukuthi lo mkhuleko uqondene naye ubeboshiwe. Phakamisa izandla zakho sithandaze abaseRoma 10 verse 9 njengamanje. Masithandaze. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathana ngimfuni, amadimoni angwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ngilondoloze Nkosi Jesu, ngikhulule inhlangene esemzimbeni wami, ngikhulule Nkosi yami izingcabo enginazo kulomzimba, ngihlanze ngegazi lakho. Ngiyabonga Nkosi ukungikhulula, ngilondoloze Nkosi Jesu, uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Ngiyabonga Moya Ongcwele. Ngiyabonga uNkulunkulu Baba Jehova Sebawothi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sisaguqile kanjalo ngiphinde ngikhuleke. Siyabonga Nkosi usubakhululile ababoshiwe ngamaketango kaSathane. Siyakubonga uNkulunkulu wethu baphuka ukunqoba. Isinyathelo esilandelayo ukuthi fanele umuntu avume izono zakhe. Funa ehlele okubi kunalokhu. Funa buyele njengenje buyele emhlanzweni bayo. Ngiyacela Nkosi ubaphuka ukunqoba. Mabakhululwe bafulathele isihogo babheke eCalvary. Mabavuswe, siyazi umuntu ongakholwa ufile. Bayavuswa manje bayaphiliswa. Njengoba ushilo kuJohn 5:24 wathoza izwi lami akholwe ngongithumileyo. Udlulile ekufeni wangena ekuphileni. Akayi kwahlulelweni. Siyabonga Nkosi. Bakhulule, baphilise nabagulayo. Bagulise ukugcatshwa nenhlanga. Bayaphiliswa manje. Bayaphiliswa manje. Badedele Nkosi. Bakhululeke beze kuwe. Ngiyamshisa uSathane nengelosi zakhe. Ngithuma umlilo wasezulwini. Ngibafafaza ngegazi lakho, ngiyabageza. Ngibagcoba amafutha kaMoya Ongcwele. Bayakhululwa beze esiphambanweni. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa ngalomkhuleko ebengawulindele nami sengiholeleke kuwona. Sibonga bonke asebekhululiwe. Bonke bakhululiwe abebewulalele lo mkhuleko benenhlanga emzimbeni wabo bathethelele izono zabo. Uthethelele izono zakho. Thabatha uhlaka lwakho uhambe usukhululekile. Mhlambe wawucatshiwe ukazungezwe isisu ngeinhlanga, ukazungezwe inkaba. Mhlambe ulimele unyawo lwavuvukala, watshopwa, ukhululiwe manje. Sukuma uhambe, uzigcina uguqa ungakwazi ukuhamba. Hamba manje usiyakwazi ukuhamba. Hamba uthi uJesu Kristu inkosi. Mawube ku left uthi uJesu Kristu inkosi. Ube ku right lonyawo uthi uJesu Kristu inkosi. Noma phikela uhamba khona usho ngenhliziyo uthi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyambonga, siyamdumisa. Hayi akekho ofana naye. Yazi ngifuna ukuhlebela. uSathane uliphakamise ngendlela emangalisayo izinga. uJesu ungitshelile wathi unginika lezi zinto ngoba ubhekene noSathane. Kufanele aphakamise izinga naye kakhulu ngoba vele siyamnqoba uSathane. Yazi basingenze nje sibe baningi sizoyidla iSouth Africa. Sidlela uJesu.
Sizowudla umhlaba wonke. I-Afrika kuze kufike amakontinenti awu-5 siwadlela uJesu ngoba sibambene siyakhuleka simunye. Udumo lonke lungolwakhe uJesu Kristu inkosi. Hayi-ke asiqhubeke nenkonzo. Isikhathi sami sithi u-10 minutes njengamanje nama-seconds athizene kubheke laphaya ku-30 seconds. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Sizofunda-ke intshumayelo yasentabeni Matthew chapter 5 uverse 10. Siselokhu sikuverse 10 nje. Kanti sisazoqhubeka no-11 no-12 usakhuluma ngaso lesi sihloko. Kodwa sisanabile singapha kuPetro. But-ke singakayi kuPetro sifunda uverse 10 umgogodla wethu. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Bafowethu, yazi abantu bakuzingele kanti bakunika umbuso wezulu ngeplate bathi ngene ezulwini wena. Thukutheleke nawe ubazondeke uyaphuma ezulwini. Hayi-ke soqala ukufunda kuverse 12 bese sibona ukuthi besiku-14 izolo. Bathandekayo, ningamangali ngomlilo phakathi kwenu nenifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe yinto engaziwayo. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Thokozani. Hayi, verse 14, uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu, nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ubuwazi ukuthi elinye igama likamoya oyingcwele umoya wenkazimulo. Umoya wenkazimulo, umoya ongcwele loyo. Uphezu kwakho uma uthukwa ngenxa yegama lenkosi uJesu. Abanye bavele bagcwalise ngamandla kamoya ongcwele. Immediately kuthelwa inhlamba kuyena uma nje angazange wathukuthela. Ngoba phela uma usuthukuthela usuqosha umoya ongcwele. Ngoba nje uma ekuthukwa usehlisa umoya uthi inkosi Jesu mthethelela kakwazi akakwenzayo uvele ugcwala amandla kamoya ongcwele. Agcwala amandla la kuwe. Bafowethu, kufanele sigcwala amandla kamoya ongcwele. Agcwale. Yabona uma esegcwele zinkulu izinto uNkulunkulu azenza ngawe. Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu nibusisiwe ukuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Verse 15. Ngokuba makungabikho kini ohlupheka ngokube ngumbulali noma eyisela noma engowenza okubi noma engozigaxa ezindabeni zabanye. Amakholwa ayathanda ukuyigaxa ezindabeni zabanye. Amakholwa ayathanda ukuhlupheka. Uxolo ayathanda ukuhleba. Bese ethi umuntu uyahlupheka yena abantu bamzonda abantu kanti uyena uhambe ekhuluma indaba ezigaxa ezindabeni okungezona ezakhe. Ungazigaxa ezindabeni okungezona ezakho. Uzidalela inkinga nje. Uxosha umoya wenkazimulo phezu kwakho. Uxosha umoya ongcwele phezu kwakho. Uyamdabukisa ukuze ahlale phezu kwakho umoya wenkazimulo. Thukwa ngenxa yegama likaJesu. Hayi uthuke ngobuyisela. Ashaya ngengaka inhlamba umuntu. Athi umuntu othatha into ethize yami la kuwukuthi nokuthi kanina. Uthule nawe usuphikile kodwa inhlamba injani inamathele kuwe. Inamathele kuwe uthi asiyiboni thina. Noma phela uyakhona zonke inkeneza nje. Wavele uyisela. Vele ngumbulali. Bakuthiwa ngapha nangapha ubulele. Uma nithukwa ngokuba makungabikho umuntu kini ohlupheka ngokube ngumbulali noma eyisela noma engowenza okubi. Ungenzi okubi. Noma ungozigaxa ezindabeni zabanye. Yekani ukuzigaxa ezindabeni nako kwakho. Khohlwa indaba zabanye abantu. Ngeke zikusize. Ngeke zikusendawo ngaphandle ukuthi ubheke esihogweni. Kepha uma ehlupheka ngokuba umuntu engumKristu makangabi namahloni kepha makadumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Uma uhlupheka nje ngokuthi ungumKristu ayungakhathazwa yilutho. Abanye ke bayibiza ngabaKristu ethi umuntu ngingumKristu.
UmKristu umlandeli kaKristu. UmKristu umuntu owenza exactly ngalendlela uKristu abengenza ngayo kuba usaphila emhlabeni. Bayathanda abantu bathi bangabaKristu. Onendodana onobufakazi, uhlula nje nawufakaza nje ebandleni lakho. Tshela abantu ngoNkulunkulu, tshela abantu ngoJesu Kristu oyinkosi, awukwazi ukwenza lokho. Kodwa uzibiza ngomKristu. Usathukuthela, usahleba, uyeba, uyaphinga, uyantshontsha, uyakhanuka. Abantu bobulili obungafani nobakho. Phinde ukhanuke abantu abanobulili obufana nobakho. Nesilwane singcono kunawe ngoba nesilwane sisigibele esifana naso. Kodwa wena angisamphathi onedimoni lokulala nabantu bakubo. Isibongo ufanana athi ayazala umama oyedwa. Isibongo ufanana. Ukungcola amanyala lokho. Bese kuzoba khona laba-ke abalala nabakubo nje isiZulu bazi. Alale nje umuntu nomfowabo. Kuze kube likhunja ukuthi abantu bahlukane. Ngophela igazi lilodwa. Alale nje umuntu noyise. Kuze kusokola unina la. Banga indoda nonina. Alale umuntu nonina. Alale nje ngathi akwenzeke lutho. Yena athi uqopha umlando. Ungena lapha aphuma khona. Sakhe isihogo sinzima. Hlukanani namanyala. Bese uzoba khona abalala nezilwane. Utalale nenkukhu. Utalale nenja. Bakithi. Bantu bofa bezilanda. Ngobulwana bayibona. Vuma izono zakho, ihlanze ingqondo yakho ube clean. Ubona izinja zenza into yazo. Nawe usungena ekamelweni, usuyoyisiza, ngcolile amanyala. Hlukana namadimoni noSathane. Banye abalala ebusuku bayisiza, buka izithombe enqunu iporn. Phone yakhe igcwele iporn. Amadatha akhe aphelela kwiporn. Engabe umuntu uvula inkonzo, ulalela inkonzo. Mayiya ku YouTube ufuna inkonzo, ugcine engasayanga kuyona, esebhaje kulezi izithombe enqunu. Esebhaje kulabo abaSathanist nama devil worshippers ahambaze emafonini. Uzoba senkingeni. Hlukana nokungcola. Hlukana namanyala. Hlukana nokuhamba inyanga. Hamba izangoma. Bantu abakhwelwa amadimoni. Khonza uNkosi uJesu. Ucatshiwe. Awukwazi ukuzicontrol. Okwenzayo ukuthandi ngenxa lamadimoni owafaka emzimbeni wakho. Phenduka usenethuba. Banye bagcwala ama-tattoo. Baziloba amabala isho njalo iBhayibheli. Usujoyina uSathane ngoba ufaka i-tattoo nje kwakuphuma igazi. Wakhe isivumelwano namadimoni ngegazi lakho aliphuza. Awukwazi ukuphunyuka. Awukwazi ukwenza lutho. Endeke sikuvumele ebandleni kaNkulunkulu wenza izinto unama-tattoo. Ungakufihla ukwenza ungasitshelile uzokudalula uNkulunkulu ebandleni lakhe. Ngophela uma unama-tattoo uyi-devil worship ngokaSathane. Uplantiwe uzowisa ibandla. Khipha ama-tattoo. Hamba uyisuse. Mawungakwazi ukuyisusa, thatha i-ayini eshisayo uthi bhade phezu kwetattoo yakho kuxebuka isikhumba. Uze ubuhlungu kanye, hayi kabili nakathathu. Lobo yobuzwe esihogweni, ubuzwe manje udlule. Kodwa vuma isono sakho, qala uphenduke usindiswe. Uloba amabala emzimbeni. Catshiwe emzimbeni. Fakwe imithi emzimbeni. Yikho ubuye uphila impilo yobulwane. Kuyini ukuzilala? Uzilale khona ingqondo umuntu ezilale. Azilale yena yedwa indoda ungowesifazane khona lapho. Ihlazo leli, yabo lento yenza ukungcola. Uzosho esihogweni. Inkosi uJesu sikuyabathatha abafaka esihogweni. Kuthiwa abantu abafela bedayisa ngomzimba bezifebe bephinga balala nenyoka enezipikile emzimbeni ihamba esihogweni insimbi yashisa ngene esithweni sakho sangasese
izophuma la ithanda khona, ibhobose isikhumba iphume, akhala umuntu. Iqeda ibuya akukhathaliseki ukuthi owesilisa nowesifazane, ngoba nowesilisa noma njengoba enje kodwa ikhona imbobo. Ingene lapha inyoka, ukhala uklewule, ilokhu obukwenza emhlabeni uyithokozisa. Lala nabantu besifazane ungavumeleni babamba ngenkani, bablokha ngemali ukuthi bangakumpimpi emva kwalokho. Lala nezingane ezincane umdala, limaze ikusasa labantu. Phenduka, isihogo sakho sobanzima. Uma ungafuna ukuphenduka ngiyazi ukuphuma ekhaleni. Baningi-ke abazophuma nje wasengikhulume kanje. Phumani uhamba nenxeba ulungu njalo, hambe uyosho esihogweni. Ngoba ngabe uyaphenduka, ubuye sikhonze uNkulunkulu. Sikuthandazele uthethelelwe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uNkulunkulu ufuna ubungcwele, ngaphandle kobungcwele asiyindawo bafowethu. Amabandla onakele abantu abawungqingili, abantu abazithokozisa bebodwa. Sijabule thina befundisi sinomzalwane othile, uyadumisa, uyi-worship team, kanti uyi-worship team i-devil worship, worship team ungqingili, lesbian. Ake siphileni impilo engcono, woza kuJesu, sokhuleka nawe sicela uNkulunkulu akuhlanze ngegazi lendodana yakhe, akungcwelise ube ngcwele. Sishise nale code kaSathane abakufukuzisa ngayo. Awuyithandi lento oyenzayo, kodwa uyayenza, kodwa awuyifuni. Usiqila sikaSathane, woza ukhululwe ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Siyambonga uNkulunkulu wasithenga ngegazi lendodana yakhe. Igazi lezilwane alizange lisebenze, laligeza inyama nje kuphela, kodwa unembeza ulokhu ukuhlupha. Kodwa elikaJesu liklina unembeza, lenze imangaliso uma ugula usinde, ngoba ziyagulisa izono. Hayi, ake ngiyibambe la, sesihambile isikhathi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Ngakho-ke ngikushaya nalamazwi. Uma nithukwa ngenxa igama likaKristu nibusisiwe, ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ngokuba makungabikho kini ohlupheka ngokube ngumbulali, noma eyisela, noma ngowenza okubi, noma ngozigaxa ezindabeni zabanye. Akangabikho umuntu onjalo. Kepha uma umuntu ehlupheka ngokube ngumKristu, makangabi namahloni, kepha makadumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Kokugcina inkosi izoqhubeka noverse 17. Siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Wabonisa ibandla ukuthi asiguqe sikhuleke, asikwazi ukuhlukana singathandazile. Ngiyabonga khona abasindile ngomkhuleko wokuqala, khona abakhululiwe emademonini, abazolala njengezingane namhlanje, abazolala nezilwane, bazolala namademoni, ngoba inkosi yethu uJesu Kristu ikukhululile. You are now free. Kada kungabusona, ungabusabheka emuva njengomkaLothi waphenduka insika kaSawoti. Hayi, ungabusaphindela emuva, hamba straight, ubheke phambili, ubheke kuJesu ongumqalisi nomphelelisi okukholwa kwethu. Wathi eyibekelwe intokozo, wayishiya wayidela ngenxa yethu. Ungabheki emuva, funa wehlele okubi kunalokho, ngoba usuthethelelwe izono zakho. uJesu Kristu inkosi. Asigoqe sithandaze. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga, siyakudumisa kakhulu ngakho konke sesikuzwile. Sisize Nkosi, asikwazi ukwafihla lamahlazo ngoba akhona. Uma singakhulumi ngawo, abantu bawo bazocabanga ukuthi benza into enhle. Siyakubonga Nkosi Jesu. Nginikela wena ilona loyo njengamanje olalelele inkonzo, umsize emoya engcwele usebenze ukukhuluma empilweni yakhe. Udumo lonke silinikeza wena, lungo lwakho lukufanele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. uNkulunkulu abe nawe lapho ukhona. Babonisa ibandla siyavalelisa. Sinithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu inkosi.